sibingelele futhi i-IZTV kumhla ka-19 la e-YMCA whereby ade kunomdlalo is 18 of July 2026 la kunomdlalo khona obebekwe o-chairman. Njengamanje-ke la eduze kwami ngihamba ne-champion of champions othathile u-number 1 as in like number 1 about 2 taking this cool. Double. Yeah. So, ngicela introduce igama lami nguphilani ngwamimalo endredwe bulida wendwe the perfect boys umbhali weingoma ze perfect boys i-founder ye perfect boys. So we found umbhali we-leader composer leader okay asende lead ngizoba i-leader okay leader kude kakhulu la ngicubile yeah namhlanje thathile one about 2. Yes. What does that thing mean to you? It means a lot to me because we tried so many times. For us, it was so difficult to come on that position because competition is very hard. When it's come to competition, it's so difficult. You need to prepare yourself. You need to go to clubhouse, rehearse very hard, make your team stronger than previous game. When you come to stage, you have to make sure you give the best to the judges. And I like to say proper preparation prevent poor performance. That's what my team did today. All right. We came with a proper preparation, and most of the people they said, oh, we deserve number 1. Yes, I say we deserve number 1. Situli. Yes. Sibashaya nge message. Uvala no one ofike esiqulile thina into ethe besiqule ikhwe kakhulu bona beyicula ngemessage ejwayelekile safela nehlukile akekho umuntu ongicabanga ukuthi ngingamahlalela akekho kodwa ngafika ukuthi ngingumahlalela. That's exceptional. Yes. Uwinile namhlanje uthole your prizes of which is the trophy and the other prizes of course. So what does that makes you feel? I'm so happy. You are happy. I'm so happy. I'm so proud of my team. They deserve it. We work very hard. They work very hard. We're not too lazy to rehearse. We rehearse, I think, twice or thrice a week. I think it's Tuesday, Wednesday, and Thursday. We go to our clubhouse, rehearsal, do our rehearsal to make sure we give our best. Wow, that's good. Yes. So, besides that, you winning the trophy and prizes, there is another thing about emdlalweni next week. Can you please explain that to us? It's amazing. It's so amazing, and I'm very happy. For us, we come with the transport. We have to budget for transport. Joining fee, it's free. So that means a lot. It just means a lot. The joining fee for next week, normally for the next next week. Yeah, next weekend. Next weekend. You don't have to join at all. As join it all. So join aboshemeni. Stay in school. So join aboshemeni. Oh wow. Tina over to Asha imodo. It's at MCA then she perform. Once again, Mr. Congratulations. A very big congratulations from us. Thank you so much. Thank you for your time. I'm going to see you now next week. Next week, thank you. Number 1, then we'll pay the food. We'll pay the food. Next week, we'll pay the food. Ukuhluka kancane ne uzothanda ukuhluka ngizomthulela bona njengamanje eduze kwami ngihamba nodlamini wabantu enimazi kuma stadiums enimazi kuma sports but namhlanje ula emdlalweni wo chairman. Mr. Dlamini, ngicela usintroduce. Ngicela nje ukuthatha lethuba ngibingelele kuwe Donyamanzi eduze kwami. Oh, thank you. Ngibingelele nabo bonke abantu abezwa leliphimbo lami elimtuti. Bafethu uDlamini kazolonke lo Dlamini National bafethu bengihamba nje la ngaphakathi
sengihamba national manje ngoba njengoba ngikhuluma nje bafethu ngizokhipha lezibuko lezi zase-USA nengiphuma khona eMexico bafethu kade ngambele bafana sengise-South Africa bafethu ngaphandle ukuthi ngise-South Africa manje ngise-YMCA bafethu ngizobuka ini ucothoza bafethu yibona yabona nje njengoba ngizwile ukuthi na next week mhla 25 Yes. bayabuya ukhona ucothoza Umkhulu kakhulu. ngiyabonga siswami ukuthi ungifazele ukuthi uzobe umkhulu kakhulu ngalelo suku kufanekala ngibuye sekuneqembu engiliqomile So is it possible? sengifake umfaniswano weqembu Oh wow. So it's possible to see you again kwaXothoza. ngithi mina njengoba Saturday ubuye ucothoza mhla ka-25 ngithi mina fanele ngibuye sengiqome iqembu Cool. Abanye abantu bakwazi ezikudlamini we-country. Ngizobumelela enhla nasezantsi lapho kufinyelela khona iBulazi TV. Cha, umdlalo bomuhle kakhulu. Usezingeni elikhulu kakhulu. Sibonge kohlalo base-YMCA ngokusibekela umdlalo omuhle kangaka. Cha, ngokubuka kwami umdlalo uhambe kahle kakhulu. Akukho lapho kube khona nezikhalazo khona. Umdlalo ube 100% waba muhle. Sibonga kakhulu siyiqembu leRoyal Messengers ukuthi nathi sigcine sibe ingxenye yalomdlalo wakhona lapha eYMCA. Sibonge nabahleli bawo umdlalo ube muhle kakhulu, imphumela ihambe kahle kakhulu. Akukho lapho kusikhalisa khona. Ngempumela amajaji ajaje kahle 100%. Sibonga kakhulu siyiqembu leRoyal Messengers. Konke bekwenza ngaphakathi ehall. Mhlambe entsheni noma kumuntu omncane ungathini ngomculo nje waXothoza mhlawumbe ungagqugquzela izingane ukuthi zisondele bona Impela sayigqugquzela intsha njengoba nathi sinayo intsha lapha kwaRoyal Messengers sayigqugquzela nentsha esencane esakhulayo ukuthi mayuthande lo mculo wesicathamini umculo kaXothoza. Si-Royal Messengers siyajabula ukubona ukuthi uyakhula kancane kancane ezweni lonke umculo kaXothoza. Kuyasijabulisa ke lokho kusho ukuthi sakhe isizwe ngalo Ngakho